Sesilicingisa esakhathala ihlazo elikhulunyiwe la kule video okhuluma ngayo. Asazi ukuthi lona liphi ihlazo. Sesibonga khona ukuthi uhambe kahle wonke umcimbi kade uyophelezela ugogo kaKhuzani uMrs Cakwe. Sesibonga lokho ukuthi bafikile abantu bazoba kanye nabo bezobakhalisa kulezi inhlungu ababhekane nazo bewumndeni kwaMpongose. Abaphumelelile ukufika siyabonga, bekubusy, ischedule si-tight. Abantu bakhona ukuthi bedrive kuney'ngozi ke emgwaqeni ey'ningi, kodwa abantu bazama indlela abazama ngayo bafinyelela. Abanye kade bebhizi ngezinye izinto, ama-commitment kade ekhona. Nabo-ke siyazi ukuthi bekhona ngey'nhliziyo ukusapotha bese kuza kwabo ney'hlobo-ke ezinye ey'ngakwazanga ukuphumelela. Khona bezikubambile-ke okuserious. No-Jambo-ke baphefoma indlela abaphefoma ngayo, bakhuluma nowelile, bakhuluma nabantu abaningi nje, nonto encane wakhona bakuvezayo. Sibonga kakhulu. Kuhambe kahle, akukho-ke okwenzekalile kade bekulindele mhlawumbe ukuthi kuzokwenzeka. Siyazi-ke phela ukuthi akuvumi-ke abantu bethule if kuwuKhuzani. Hhayi akukwazi bebengathula kanjani abantu, kodwa-ke akukho okwenzakalile. Abantu abakhululeke, uhambe kahle-ke wonke umsebenzi kade wenziwa. Sithembe ukuthi-ke abakhombise uthando nokumeseka bazophinde futhi nabo uma kuthi nomunye uvelelwa umshophi bephinde beyosekana. Ilokho esikuthandayo isindlu emnyama, ukubambisana, siqinisane idolo. Lapho okushayele khona ilunga lomndeni bebe khona abantu bazokukhalisa. NoKhuzani-ke naye sithemba ukuthi-ke enhlizweni yakhe uzothobeka. Ugogo wakhe lo mkhulisile bese efana nomama, efana nobaba, efana yonke into. Umbukile ekhula, ezama etabalasa, enza konke akuzamayo empilweni yakhe ukuze aphakame abe yile ndoda ayiyo namhlanje. Siyabonga naye ugogo Cakwe ukuthi-ke ube khona. Abazali-ke bakaKhuzani-ke sebehambile emhlabeni, waba yinsika yalomndeni, waba yinsika empilweni kaKhuzani. Wamxhasa, wamseka, wambona ekhula enza zonke izinto. Lokho okuyinto-ke ejabulisayo ukuthi-ke noma uthe esehamba ugogo, kodwa kuningi ukubonile kwezomzulu wakhe okuhle. Esithembayo ukuthi-ke kumenze wayiqhenye kakhulu ngaye, ngoba le mpilo kwaMaskandi lo mculo unzima, imali ayikho. Kuningi nokwenziwa kuwona-ke. Bayazi abantu abasebenza kuwona ukuthi iy'nselelo ey'hamba nalo mculo ziningi kanjani. Umsebenzi lo ufuna utravel, kudingakala ukuthi ube nemoto, abantu osebenzisana nabo kumele bathwale, ubaholele, bahlelwe imicimbi, abakhokhi, bakhokha kancane, ama-invoice athatha 3 months, 6 months awakhokhelwa. Ngapha kumele wakhe ikhaya, uvuse umuzi, wenze konke into. Phezu kwakho konke lokho-ke bazamile ukuthi-ke bephusha abafowethu nabasebenza kuyo le ndima le. So abangabikho-ke kube yinkinga la, konke kuhambe kahle, bonke abakhulumile bakhulume kahle. Namancoko kuwelile kunawo-ke Nkosi yami-ke, amancoko alaphana kwamchulu. Sibonga kakhulu. NoTencane-ke sibonga naye indlela abeke ngayo-ke. Akukho-ke amthukile, akukho lapho abhekise khona kumuntu, beyikhulumela nje into esuke enhlizweni yakhe. Siyabonga ukuthi akuveze lokho. Ilokho besifuna ukuveza. Ama-YouTube channel, hhayi akukho okwenzakalile bafethu, khulekani. Ngayibhalela nje lokho enisuke nikubhala, nikuveze kumavidiyo. Akukho hlazo bafethu, siyayazi inkinga eniphethe, siyayazi isifo eseniphethe sisazi kahle. Angeke nivume entweni noKhuzani ibe yinhle, ihambe kahle, ingabi nalo ugcobho. So ugcobho nizolufuna nize nilithole, kodwa-ke khulekani-ke, silokhu sinilanda nga-one nga-one. Uma nikhuluma nje amanga, nikhuluma into engekho, nikhulume nje imbumba, hhayi ayikho. Fana nesangoma esidla imbuya sesibhula amanga. So nje ayikho yonke loo nto leyo. Niyayikhandela nje kuniyikhandela khona ukuthi banifuna clickbait ukuthi abantu begijimele bezobuka amavidiyo wenu. Sesiyazi phela, si-understand, kodwa khona ikwenzayo kuyamlimaza uKhuzani, kuyaqhubeka kumlimaza. Noma esemanzini amnyama nisesekhona namnakashela. Asithembe kodwa kona le nto yenu uyayiyeka, iyabheda, iyanyanyisa, iyacika kakhulu.
La kumele aseke uKhuzani kulesi simo akuso, azinze-ke ekhaya, kube yonke impilo kuyaqhubeka kube kuphela. Siyabonga kakhulu-ke kubona bonke abantu abazokuthola ithuba babukela le video. Siyabonga.